Vele ngasho. Ngasho ukuthi akhoqile la ikhothi mhlane. Kuthiwa isinamuva liyabuka yebo ngiyavuma ubukiwe na waba nontanda kubuka amagumbi amane omhlaba. Ngisho nasezinkundleni zokuxhumana bekubukwa wena futhi bekubukwa nina. Kepha ukhumbule amazwi engawasho ukuthi Vele ngasho. Ukhumbule nengonyama yakaZulu ukuthi yasho ukuthi angisoze nalibusa zobuswa zinyoni zezulu. Eh eh yayisho ndlebe ikhanyela ngabona labo bokufika nezwe. Vele ngasho ukuthi lo akusiyena yena lo ucabanga ukuthi uyena. Vele ngasho ukuthi uthando lidla kasipumuka lidla kasitshota lidla kasilala. Kodwa namhlanje sengathi lidle ngisho nenhliziyo yakhe lakwazi ukukuhlukumeza. Eh eh kombe ngangithe vele ngasho ukuthi akusiyena yena yena lo uke thina obhala kangcono ethi injobo enhle ithungelwe ebandla wena uhlulekile nenhliziyo yakho kanye nothando lwakho uyoluthungela ebandla kulaba abangcono kanye nakubasibebunda laba beyokwazi ukukunikeza uthando ngcono wena uhlulekile inhliziyo yakho uyokwazi ukuyinikeza abakwakhumalo phela bazoyiphathisa kwezikhali zamantunga eh Kombe ngangithe vele ngasho ukuthi lo akusiyena yena. Namhlanje usekuhlukumezile, namhlanje usekuphula inhliziyo, usekusho ukuthi vele naningafanele nevele ningadalelene engani ngangishilo kwaseqala ukuthi akuyena yena. Ukhumbula ukuthi phela ngidlozi lakwaNkondla elithunyelwe kwabaphansi ukuthi lizodlulisa umlayezo kanye liyophulukisa nezinhliziyo zabantu abaphukile enhliziyweni kepha zingaphulwanga ithini wase phela mina ngephimbo lami umuntu othi ngikwazi ukulungisa iy'nhliziyo zabantu engabulawanga yimina ngokothando wase mina ngephimbo lami ngikwazi ukududuza abahlukumezekile othandweni kepha bengahlukunyezwanga yimina phela ngidlozi lakwankondla elithunyelwa abaphansi lokwazi ukulapha imiphefumulo lehlungezekile phela ngithunyelwa abaphansi ngizokwazi ukuzolapha iy'nhliziyo zabantu abahlumezekile othandweni kepha bengahlumezwanga yimina Phela ngizokwazi ukulapha laba abahlukumezekile ngokomoya balahlekelwe zihlobo zabo. Eh eh, kombe ngangithe. Vele ngasho ukuthi lo akusena yena. Kungani ke namhlanje usumbona izici usumbona amabala ekubeni wena wawumncoma ukuthi uyena yena umaqondana wakho. Ukhumbule phela izwi sithi vele idla ngamabala. Amabala sekusho wona amanga hayi amabala lo ama sport engiwaziyo. Eh eh, kombe bengithe. Vele lo akusina yena lo dalelo yena. Namhlanje usiyakhala ey'nkundleni zokuxhumana, namhlanje usuyabalisa, usucabanga ngisho nokuthatha umphefumulo wakho ngenxa yomuntu oyedwa. Cha, hlala phansi ngikuchazele. Vele othandweni kuyafana njengokwentaba, uyakwazi ukukhuphukela uphinde wehlele. Nawe kufika isikhathi lapho kunyukela khona uyothwala khona umzima. Funda ukubekezela njengoHana eBhayibhelini engane wabekezela. Kuthe mase kufika esibelethweni wakwazi ukuyibamba ingane. Mhla nawe sekufikele ozokunikeza uthando oluqotho kumele umbambisise, umqinise, umsondeze eduze. Kepha kuthiwa indlu yegagu iyanetha. Vele ubokwazi ukubona uthando ongeke luphumelele lwabanye kepha wahluleka ukubona okwakho. Ukhumbule ukuthi iquqa lizizwa ukunuka. Kombe bengithe lo akuyena yena a-a ngasho ukuthi lo akusiyena uyena yena vele akadalele wena engani bekubukwa nina ningontanda kubukwa niqhomoloza kuhle kwama kuhle kwenkomo yakabuthelezi uziyaqhomoloza kepha namhlanje usuwuthalazile ushalazile ngoba ususaba amahloni osubhekene nayo ihlazo vele into ozohlangabezana nayo othandweni nasempilweni ukhumbula ukuthi nezinja zikhonkotha imoto imile kepha ikhonkotha imoto ehambayo kombe bengithe Vele ngasho ukuthi asoze nalibusa liyobuswa zinyoni zezulu mntaka ma hlala phansi vele umukele ukuthi ukuhlukumezile wakuphula inhliziyo wakukhohlisa waqambela amanga wakutshetha kuthanda kepha usethola abangcono wazise phela kukhona iground lokuphatriza nalapho bazokwazi ukudlalela khona amagame ngiyaxolisa ukuyibeka kanje Ukhumbule ukuthi ukwazi ukwazi ukufika esicongweni sesihlahla mina uqala unyathela amagatsha luze ukwazi ukufika kona. Kepha isicongo sesihlahla sincinyana siyanyakazisa umoya kepha uma uzobambelela uzokwazi ukuyela phambili. Bengithe mntakama asikho isidingo ukuthi uzocabange ungayibandakanyi kwezothando. Mntakama asikho isidingo uzocabanga ukuthatha impilo yakho. Uma usufika ngale zulwini uzofika uthini uzothi wayibulalela ngenxa yothando. Uthanda into ozoyishiya la emhlabeni futhi ozohamba ungayitholanga ena kombe bengithe vele ngasha kusiyena yena umenzi the poet. Thixo somandla ngivikele ba Ngivikele somandla Aba somandla sengithembe wena ba ngane zakho zinomoya bantwana bakho bane-jealous bayahleka mangizama ayakhala mangiphumele fika somandla thixo ngivike aba somandla sengithembe wena. bakho bane-jealous. Bayahleka mangizama.